bathi ukhumalo umdungwa umbulazi umzilikazi kamashobane wena wadla umuntu omyenga ngendaba udonda intombi nesizulu. Kulo dukhalatha sengikhona sengiphakathi kuyona ichannel yakhe hamba phambili ngezo mina umfeze nguthuthungu wakhumalo bathi ilasbona amagumethi mhlawumbe mangabe usemusha like hanzo phinde ngicela nze show to ya subscriber ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare kuyikhono okukhulu kunakho konke bafethu sekusabalela ivideo yomuntu ofana ncimishi negcokamelisha elapha kade qoshwa khona ivido ngomunye umama wentombazane lapha okusolakala ukuthi kade ilele nayo kule video esabalele inkundleni zokuxhumana kunomlisa obonakala lapha efana negcokamelisha enokubulubese kuba khona nomuntu okhuluma eceleni lapha eqinisekisa izindaba zokuthi yelona ngempela igcokamelisha kule video uqosha impela lomlisa elele lapha kwi video engisazoyifaka lapha uzibonele wena uqoshwe elele kwasekuthi ke emasephumile wasekushuta lapha ekadelele khona chaza nokuthi impela igcokamelisha cha alisile impela elize lafika lapha lingaphathanga ngisho negrosa lapha yokuthi mhlambe badle kubo weNtombi ngale ndaba yokuthi bekade lifike lalala nosisi uwala ekhaya mhlambe ngale ukuthi mhlambe engilo ngichaza kakhulu ake ngikudadelela ivideo ungathi sengithe bambala. Hawu hayi lo Mthandeni akasile ekhanda akafikanga nalutho. Ubonakala ngokuhluleka ukubhuka. Uvumbuka lana kuMthandeni guys. Manqehle ikepisi uyibeke ebusweni ijezi lisemehlweni uyasaba umsuni wakhe. Hawu hayi lo Mthandeni akasile. Hayi ngiyathemba uyazibonela lapha ukuthi ekwenzakalani kule video esikhuluma ngayo njengamanje mhlawumbe la engakuthini kwakho ukuphawula since kuhlukahlukene imbona abantu abanye bathi lona impela igcokamelisha abanye bathi cha akulona igcokamelisha lapha abanye bathi mhlawumbe makuukuthi lona igcokamelisha avela izihlaza kodwa nje ngizogijima ngiyelapha kuma comment yayo le post ethe ukusabalala impela enkundleni zokuxhumana ngike ngikuthathe ngikubeke ngokushiwo ngalama comment lapha uzodwa intokazi akathabethe lapha nithi akusiyebo yaseke ifaka ama emoji ekhombisa ukuthi iyahleka unkanyiso ngithi uthi yazi yayinje intombazane ihlangane nonina ngimlandela impela kodwa amasimba lento abayenzayo bona basakazikiwe ngoba nakho bathembe ukondliwe uzanele uzama lapha indoda elungile lena ezibeki phezulu ingena nasematshotjombeni inothando shemu ikwenza nawe uzizwe ungomuntu ujabulile ujabu uthi ufuna ukusitshela ukuthi uhlala endlini enjena uyaziphoxa ke kodwa nawe wenze kahle qhawe sazi sabona ukuthi kunamantombazana ahlula ngisho ukushanela emjondolo nje wodwa uqobo andile Penelope lapha akasile ekhaya wena sisusile mayengafuni ukumosha imali uhlangana phi wena nonyoko wakho bagijiniswa ngubana abafana nigade ezabantu nje kuphela uhlengiwe vele inkani emchunu ukuthi hayi naye elokuhamba lana nawo wonke amantombazane wasethi uyazi ehlisa impela isithunzi sakho untuthuko mlo uthi manje lo sisi ubefuna ukufihla amahlaza akhe ngomthandeni ubuze ukuthi ufuna ukubhukwe njengoba uyazi ukuthi akuclean endlini ahlala kuyo lapha nibona nje abantu esithe sabacosha abaphawulile ngale post okanye kuma comment kule post kade trend impela enkundleni zokuxhumana umuntu okuthiwa lapha uyigcokamelisha okanye ufaniswa negcokamelisha okanye mhlambe uyilona igcokamelisha sazi ke ukuthi kuthini kwakho ukuphawula ngalolu daba kodwa nje sengithemba ukuthi sohlala lapha na comment section sibhunge ngalolu daba mhlambe ukuthi lona igcokamelisha leli okanye mhlambe ukuzifanela nje kwabantu noma igalofu asazi ke ahlala lapha na comment section wenganza kwethu sidingete lolu daba lona udaba kade lihamba phambili ngakhohlwa ukusubscribe ukulike nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke niziphathe kahle nibe nosuku olumnandi ngithanda kakhulu.